Futhi Ntencane uyaphila. Ngiyaphila. Siyaphila ngiyeza uqeda ukushaya ingoma lapha estage. So ngoba ulana nje kumaSATMA 2021 ubuzokwenzani uperformer? Bengizoperforma njengoba usho ukuthi ngiqeda ukusuka khona yabo. Sasena lo valo nyana because istage esingaka akisiyo into ejwayelekile akusiyo into kaNombani so hlale nalo lo valo lolo. So I think iperformance le akube mhlawumbe into ojabulelayo since sazi ukuthi ukhuvethe luke lwathi ukuniqina nangakwazi ukusebenza nezinto ezinjalo so uzizwa kanjani mangabe ukuthi seniyakhona ukuthi kube nama events nikhona ukuthi nikwazi ukuqhubeka nomsebenzi? Kuyajabulisa kakhulu ukusebenza because thina abanye sinabantu abaningi esibabhekile ngalomsebenzi so makume wona baningi abantu abasafarishayo so ukusebenza kuyajabulisa kakhulu ke futhi ke nokuthi usebenze kade kuvaliwe usebenze endaweni ezingaka kuyinto ejabulisa kakhulu zikhomba ukuthi abantu kushuthi basayikhumbula into oyenzayo basayithanda futhi into oyenzayo. Ngizwile ngenkathi ushaya into yakho lapha estage sasa sebeli khona considering ukuthi ekhaya kuseNatal useMpumalanga uzizwa kanjani ngalokho because ikukhombisa support ukuthi iSouth Africa yonke isemva kwakho ngesupport? Yabona ke umuzo yakwenye province usuka eKZN vele uyazi ukuthi noma ungaya ngakuphi khona ukuthi khona eKZN umaskandi bayawazi so kuye kube ne-challenge nyane encane uma uya kwenye province so uma ngabe uzofika abantu benze ngalendlela abenze ngayo engisempumalanga ekujuleni kwayo so lokho kunginika amandla ukuthi okay kusho ukuthi umsebenzi wami uyakhona ukufinyelela nala mina engakafinyeleli khona yabo kuyajabulisa kakhulu ukubona nala ubungayitshela khona ukuthi uyaziwa noma ungajatulelwa bekujabulela. Na unyaka uyaphela ke bhuti yini esingayilindela kwe in terms of umculo? Ngirekhodile ngaqeda but ngisazobuka ukuthi sikhona nesidingo sami mhlawumbe noza kwethu bazoba nayo ingoma eright ezokwazi ukujabulisa abantu but if kuukuthi ke ababe nayo lengiyifunayo mina ngizokhipha le yami ke ngicabanga ukuthi right. Okay okusho ukuthi khona asilindele okuthile ngoba phela vele basengayikhiphi bajabulisa kodwa ufila ukuthi wena ale yami izobajabulisa kangcono abantu. Ya ke sizoma sebekhiphile bonke ukuthi mhlawumbe kuhamba kanjani sibone ukuthi sikhona nesidingo sokuthi ngidedele. Okay bhuti siyabonga all the best for your future. Siyabonga kakhulu siyabonga nikhule nani. Siyabonga.